Sanibonani, igama lami mina ngukwazi ungakwansele ngibuya phansi le enkandla emahlathi amnyama. Welcome to my YouTube channel. Lapho ngikhuluma khona ngezihloko ezahlukahlukene, ngithinta nje izinto ezahlukahlukene and njengoba ngihlezi ngisho futhi ukuthi lona umbono wami kusuka kumina ngaphakathi, indlela mina ngibona ngakhona izinto alisikho isidingo sokuthi uphikisane nami uzongilwise. If wena uyahambiselana nombono wami uzovumelana nami ungilungisela ngilungisa khona sikhulisane. If uyaphikisana nombono wami akusho ukuthi manje asibulalane okanye sihlulelane. That's indlela nami engibhilivela kuyona. So yeah, topic yethu namhlanje ijule kakhulu and mhlambe izothanda ukuthinta kakhulukazi abantu enhlizweni and at the same time izoprovoke abanye abantu sikholelwe into ezingafani, sithanda izinto ezingafani, sibona ngendlela futhi engafani. So that's why topic yethu sensitive ngendlela isimanga namhlanje. I always tell people umuntu mengibuza kwazi uyasonta akakhulukazi maybe mhlambe umuntu wesifazane nomuntu wesilisa kwazi uyasonta. I'm like no, angisonti. Indaba ungasonti mase ngivane izathu zami ngichaze kuze kuyoshonelanga, but today ngizochazela wonke umuntu ukuthi why mina ngalihambi isonto, why futhi ngasonti, why mhlambe kusekuthi ukuthi ngisonte noma why ngingaziboni mhlambe in the near future ngiyesontweni. Lokho nje kungami izathu sami nami mhlambe siqale sikubuza ukuthi wena uyasonta, indaba usonta. You can always uhambe lapha comment, so don't forget to subscribe and also press that notification button. Uzohlezi nje wabona njalo ama video ami makwenzeka ngipostile. Okay, let's go back to our topic. So abantu banongibuza ukuthi uyasonta. So basically mina angiphuzi angibhemi and angisonti. That's how I describe myself whenever ngitshela umuntu ngami ukuthi mina angiphuzi angibhemi futhi angisonti. Izathu ke sokuthi mina ngingasonti ngenxa zokuthi ekhaya kithi ngikhule singamaNazaretha, angeke ngithi ugogo wami wakaNsele uyiNazaretha noma ube yiNazaretha nje. So ngikhule ngiyiNazaretha and kuze kube namhlanje ekhaya base yamaNazaretha. Ngithema ngikhula ngiza lapha edolobheni bengumuntu vele bethanda nokubeka isihluthu ke nje namanje njengoba ngithola isiqhoko ngenxa zivele nesihluthu. So kuyinto engagcina ngingayijwayele vele ukugunda, but ngenxa zokuthi bengifuna a certain image nanokuthi umsebenzi ebengwenza bekungiphoqa ukuthi ngicine mhlawumbe ngigunde ngicine ngithinta ikhanda ngilungisa, and they were very vocal about it ukuthi mfowethu angesimelana nesihluthu sakho. So kwangiphoqa ukuthi ngenze i-dread, kwangiphoqa ukuthi ngiluke. Kwenzakalani ngaqala ngenza i-dread, ngaqala ngaluka mangiqeda ukuluka, and then I was more of umuntu manje ngazothi ngisoft inyana and ngangasithandi mangiluka ngahamba ngakwenza i-dread. Mangiqeda ukwenza i-dread ngiyakhumbula ukuthi ngangenza i-dread because nganginalento ukuthi kuthula khidube yena ubeyiNazaretha and wayelicelelile i-dread kaShembe noma wayelicelelile i-dread kumaNazaretha noma enkosini yasekuphakameni ukuthi yena ngicela ukwenza i-dread and ngiyamvumela inkosi yasekuphakameni enza i-dread. Angeke ngichaze kuze kuyokweqa. So I thought nami ku right ukuthi ngenza i-dread as part of futhi ngisazigcinile izinwele ezumthetho kaShembe ukuthi akugundwa. But ke kwaba nentshumayelo ethile noma kwaba nomshumayelo wakhuluma ngolunye usuku ngikhona esontweni. Wathi bazalwane uma uphotha inwele awuhlukile nomuntu osuke ephotha inqondo, uhlukile njengomuntu osanganayo noma. I was like yes, this is big for me and I'm not sure ukuthi wayesho kumina noma wengasho kumina, but wayekhuza nje abantu abahluleka kulandela imithetho nangendlela ekumele sigcina siyiyo thina zamaNazaretha. So lento yangiphoxa kakhulu. So that's how ngagcina okungayisontweni ngavele nje ngahlubuka ngayeka kuba iNazaretha noma ngayeka ukusonta at that time. Decided ukuthi ngihambe ngiyosindiswa. I think it was 2015 ngahamba ngiyosindiswa ngilanda insizwa lapha eFriday kuthiwa uMandla awu madoda uphile lapho uNceku yangithatha ngidlala ibhola yahambe ngifaka esontweni losindiswa. Osindisweni kuningi ngafika ngakuthola nengakufunda ngikhona lapho osindisweni ngathola ukuzazi nami ukuthi ngubani, ngaphinde futhi ngathola ukwazi ukuthi ubani uNkulunkulu. At the same time it was my first time lapho ngi-introduceka egameni likaJesu and it was quite good experience with ngami and nangendlela izinto zazeka ngakhona nangemthetho nje indlela kwakulandelwa ngakhona imithetho. So isonto ngangilona kwangalona isonto lemlingo, kwangalona isonto lema magic nezinto eziningi. Lalilincanyana nje isonto liyalifana njengefamily ngasho kanjalo. Kwaqoqekile manje isontweni kunezinto eziningi angiyibona ukuthi zinhle ngaleli sonto and okuyizinye izinto engisayincomayo namanje ukuthi lamasonto angathi mancanyana ngekho makhulu aziningi izinto ezenzakalayo phakathi, but kwakunezinto ezincane engazipick up ngabazalwane nganaka ukuthi yazi omunye umuntu noma abazalwane nokubona kude ubabuka ngazuthi baphila impilo yasezulwini, kodwa mawusondele eduzane uyabona manje ukuthi hayi kunelamaphutha lapho nalapho ugcine kwawena egcine kulimaza ukholweni lwakho noma egcine kulimaza ekutheni ungabi nokukholwa kuphelele. Manje ugcine ukuphoqa ukuthi nawe ugcine ufakaza manje ngezinto ezingekho ngoba uzama ukuphoqa lento kube ngazuthi namanje usindisiwe noma uzwa ngaphakathi ukuthi hayi man yebo khona ngisindisiwe kodwa angisindisiwe ngalendlela lengifisa ukusindiswa ngakhona and angigezekile angilaphekile man
kukhona lento eshodayo and kukhona nalento off man lapha esontweni kwabanye abazalwane isonto lingaba right but kukhona into off man engima department athile angeke ngikhulume ngijule kodwa nje just to cut my long story short in terms of ugcina kwami ukusindiswa ngagcina ngajola ngaphakathi esontweni and kokuyinto ehlezi ishunwela ukuthi singajolana singathandani singalalani ngenxa zokuthi kuyisono and into engayinaka kakhulu usindisweni noma engayinaka kubantu abashumayela igama lika Jesu noma abantu abaphila impilo kaJesu ukuthi mebechaza ngoJesu noma mebechaza ngoNkulunkulu bayichaza njengalendoda engazi ukuthi manje inamehla bomvu isigora ayizwani nesono iphethe imbazo ukuthi nje wena mawuwona izokuhlahlela ngembazo ngathi manje vele ulindiwe nje ukuthi wena wona uzokuthatha kulahlela lapha kaSathane uphoso sogweni which is I don't think into right leyo mina ukufundisa ingane ngoNkulunkulu uzoyifundisa engazi ukuthi uNkulunkulu umuntu ogade nje isono kumuntu so ave kunzima uphila ngokuthi wena uphilela ukuthi wena ugade isono engabe kuxoxwa ngamandla kaNkulunkulu kuxoxwa ngamandla kaJesu kuxoxwa ngamandla kaShembe kuxoxwa ngamandla kaLikhanyane I don't know if ngilibiza right lo gama lelo laba bamaZCC kuxoxwa ngamandla abo ukuthi kahle ilamandla abo abawalethe empilweni yakho instead of ukuthi kubhekwa kakhulu isono so into yami mina ngilimaza kakhulu ngendaba yokusonta kwakuyisono and isono ngangisibona ukuthi ziningi izono mina kahle sengibhekene nazo since ngiqalile ukusonta which is nganede ngakhuleliswa lapha esontweni ngayeka phansi ngashiya kanjalo esonto because kwase kukuninga ngangikwazi even nangesonto nje nangezinto nami ngase ngibhekene nazo so ngase ngiphoxile esontweni ngayibeka nje ngalo ndlela but ukushiya kwami kakhulukazi kwase kuzama ukuthi ngiyitholeke mina manje sengiyithola ngaphandle kwasesontweni because angifilanga ukuthi ngakhona lenye isonto elingaba ngcono ukudlula lela sonto so the day ngihlehla enkonzweni noma ngihlehla ekutheni mina ngisayi esontweni kwaba ukuthi mina ngizoqhubeka ngibe umntwana kaNkulunkulu ngisendlini ngiyomkhonza uNkulunkulu ngisendlini until ngize ngizithola more about my spiritual journey ngizithathe lendlela le yenkolo ngingedwa mina ngaphakathi ngiz understand without ukuthi ngikhathazeke kakhulu ngesono but ngazi kabanzi kakhulu ngoNkulunkulu so at the same time nalento ukuthi mina ekhaya sikhule singabantu bamadlozi ekhaya and sashisa impepho hlaba ziningi izinto ezenziwayo ekhaya kithi and ibiyinto ebengibona ngazi ukuthi ufuna ukungihlukanisa nomndeni lento ukuthi mina manje angisayidli inyama ehlatshiwe sekuneyinto ethile engazenza and bese zenza izinto zibe awkward for mina at the same time zenza izinto kangangoba kwamina sigcine ithusa emehlweni nami ekutheni yimi lo sengiphila lempilo lempilo mina ngikwazi ukuthi ngizomelana kanjani empilo enjalo okay so that's when I went deep or I dig deep within myself trying to understand ukuthi kahle uNkulunkulu ngesikhathi edala yini la edala emhlabeni inhloso yakhe kokuyini so I realized ukuthi uNkulunkulu kunamadoda noma kunabantu akabadala lapha emhlabeni wabadala ngeziphiwo zabo ezahlukahlukene and wasekupha wena wawumholi ngesingawe uwedwa nawe wawumholi ngendlela yakho nawe wawumholi la ukhona nami ngawumholi la ngikhona nobani wawumholi la kakhona so ngenhloso ukuthi ngesikhathi ekudala ube umholi it doesn't matter ukuthi umholi endaweni encane kanjani as long uwumholi uNkulunkulu ufuna ukuthi ushintshe indawo noma ushintshe isimo salapho wena ukhona akubusise ngalento akubusa ngayo ukuze wena uzospread lama wings usindise labantu abaseduze kwakho angazi noma ngiyangithola yini but my whole point ukuthi ngarealize ukuthi yazi uJesu kahle uyinkosi yes but ngifila ngazuthi wayilethelwe kakhulukazi isizwe sase-Egypt sase-Gibhithe noma isizwe sama-Israel ngafila ngazuthi angirelate kakhulu mina nale out uJesu noma ngirelate mina nenkosi uJesu uyinkosi and uzikhona imangalisa kazenza ikhona imgilingwane ebabazekayo akayenza and angiphikisani mina negilingwane ezenza le eGibhithe kodwa akufutha kumqedwe ukuthi ebe umntwana kaNkulunkulu njengami and naye umntwana kaNkulunkulu and ngiyayithola yonke le ncazelo ngayo ukuthi simele siqale sixhumane naye before sixhumane nobaba yonke lonto leyo ngiyayithola yonke lonto leyo but kunalento le eningi ekhulunywa ngoJesu which mina engibuye ngingayi-understand ngibuye ngingayitholi kahle engangizama ukuyilandelela ngagcina ngayithola ngenxa yokuthi asemaningi amabandla ebiza igama likaJesu kodwa wahamba endleleni kaJesu noma wahambe ngalendlela le abamchaza ngakhona uJesu noma bahambe ngalendlela akachaza ngakhona uNkulunkulu so to a point ukuthi ngagcina ngasitholi mina nejeni yami eqonde kubaba ukuthi ihamba kanjani so ngayithola ngazi ukuthi inovaya Orlando inendlela ezithile edlula kuzona ukuze ifinyelele kubaba and ibingenza ukuthi kwamina ngicine ngakwazi ukusithola ngokuphelele so ngase ngithi mina ngenxa ukuthi mina ngiyazazi njengoba ngilapha emhlabeni ngindalo kaNkulunkulu and nginesiqiniseko sokuthi uNkulunkulu ungidalile akunamlando othile umlando akawenzile uNkulunkulu engiubonayo ukuthi ungidalile
wangipha amehlo, wangipha umlomo ukukhulumela, wangipha izandla zokwenza, wangipha inyawo zokuthi ngikwazi ukuyihambela, wangipha izandla zokubamba, wasengipha inyawo zokuthi mina ngikwazi ukuyibambela, wangipha amadlebe, wangipha umqondo ukucabanga, wasengipha ikhono lokwazi ukukhuluma nokwazi futhi ukubhala. Ngase ngiyibona ngathi ngispecial, ngase ngisiqinisekisa ukuthi uNkulunkulu uyaphila nangu ukwazi ukudala umuntu ofana njengokwazi, and indlela kangidale ngayo ungidala ukuthi ngibe nale power yokuthi njalo mina mangikhuluma abantu bayalalela, ukukhaya inkondlo engibona ngazi ukuthi oh nami kahle kahle wangipha manje ngaba nawo lamandla lawa noma engemakhulu kodwa nawo wangipha amandla ukuthi ngibe influence endaweni ethile noma endaweni yasenkandla lapho ngikhulele khona, noma ngibe influence lapha emndenini wakithi, noma ngibe isibonelo esihle entsheni yase KZN, ngalondlela nami yazi ngaba manje umholi ngenye indlela because uNkulunkulu vele ungidale wangenza nami ngabe umholi. Ngase ngiyiqhathanisa ngoJesu ngathi oh hayi no uJesu naye umdali uNkulunkulu wambeka la phezulu saseGibhithe, ememdala phezulu saseGibhithe amandla akhe akwazi ukuthi ahambe ezefinyelela naSouth Africa, afinyelele nakwezinye indawo, afinyelele emhlabeni, and vele kufanele ukuthi akhothanyelwe ngoba amandla akaphiwa wona amandla obukhosi uyinkosi. Kodwa ngase ngithi mina mhlambe angeke ngithola ukuthi njobe inkosi ngabe nami uyinkosi yami kwangempela yini, angiphiki ukhona imisebenzi yakhe ngayazi, ngiphinde futhi ngiyibuye ngizelana ngathi hayi man noShembe yazi ungafica ukuthi uNkulunkulu wamdala uShembe ngenhloso njoba naye adala mina, wamdala na uShembe man wamdala ukuthi akambeke lapha eKZN akhuluma language zo understand wethina as abantu base KZN esingamaZulu, and si relate kangcono noShembe wethu okumqalo wendlela mangaphosisi, si relate kangcono noShembe wethu nangendlela akazosiconnecta ngayo noNkulunkulu senze. But manje kuthe mase kuba kuningi manje kukhula sabona into eziningi ezenzakalayo ukuhlakazeka uShembe, sekukhona manje uShembe ngalisebenzisa idlozi, sekukhona manje uShembe othile nothile izinto zaningi zahlakazeka, and enza qala manje naza confuse njengezinto zama Christians, and mase zinjalo nami zasizithi ayi ngeke ngoba ngisa understand kwenzakalani lapha angiqhele manje ngizama futhi ukuthi ngiyithole mina. I'm not saying kukhona okurong kaShembe, but kuningi okugcine kwenzeka nami okugcine ungenza ukuthi ngabe ngisakwazi ukunderstand ukuthi ngilandelele ukuthi kahle kahle indlela neqiniso kaShembe hamba kuphi, but I know ukuthi inhloso kaNkulunkulu ukuthi alethe uShembe lapha emhlabeni kwakuwukuthi azoshintsha azoba influence ethile kubantu bakaZulu, but it doesn't mean ukuthi ngoba nakho eyifikele kaZulu Natal amandla akhe angekwazi ukukapakelela impopo, angekwazi ukuthi afikelele eGauteng, angekwazi ukufika eNorth-West, angekwazi ukufika eEastern Cape. Bakhona abantu base Eastern Cape abawaboni lamandla kaShembe basondela kuyena njengoba namandla kaNkulunkulu njengoba namandla kaJesu ethe ezalule eGibhithe kodwa amandla akhe akwazi ukufinyelela nakwamanye amazwe omhlaba. I'm not sure if I'm making sense. So kuyenzeka ukuthi nami njengoba ngizalwe lapha enkandla amandla ami akwazile ukuthi asabalala azafika eThekwini, azafika eGoli, azafika eEastern Cape, azafika nakwezinye indawo. Kunabantu abamaziyo uKwazi Nsele nabakholelwa emsebenzini wakhe, and ngini-influence ethile kunabantu engithi mangikhuluma belalele and belapheke nasenhlizweni zabo mangimotivate bezwe besizakale mangibhala inkondlo ingene inkondlo bashintshe inhliziyo zabo, abanye ade sebefuna ukuyibulala bengayibulali. So ngathi mina since uNkulunkulu ekwazile ukudala leyo nto kumina, isiphi isidingo sokuthi manje ngihambe ngilo ngiyifuna kulezi inceke ezithunywe uNkulunkulu ezithume ezifana nami ngilo ngilandela lolu kholo lolu engalwazi ukuthi linjani, angeke ngihambe ngalolu kholo lokuthi ngiyazi mina uNkulunkulu ukuthi ungidalile, and whatever ngibhekene nayo mina kumele ngiqondana le ndoda uNkulunkulu engazi ukuthi mina ngidalile, and ngesikhathi ngidala yangidala yangibekela nje indlela yami ukuthi nansi indlela engizohamba kuyona. Indlela yami mina ngimele ngihambe kuyona ke indlela ukuthi mina ngimele ngiphambuke emthethweni kaNkulunkulu, imithetho kaNkulunkulu ukuthi ngenze kumuntu lokho engizothanda ukuthi kwenziwe kumina, ngihloniphe omunye umuntu ukuze nami ngihlonishwe, ngenze ngendlela ukuthi ngiphe ukuze nami ngizothola ibusiso, nginikele la kumele nginikele khona, noma ngihamba endleleni ngiyakwazi ukuthi makhona into ngicela something nginikele nguphost 2 rand nguphost 5 rand ngiphost 5 ngenxa ukuthi ngiyazi lo muntu obehluphekile uNkulunkulu usebenzisa mina ekutheni nginikele kulabantu. So angidingi esontweni ukunikela. So ngase ngirealize ukuthi oh abantu kahle kahle njengoba beyisontweni abaye esontweni ngoba nakho mhlawumbe abanye beyokhonza uNkulunkulu noma beyokhonza uJesu, but baye esontweni ngenxa zokuthi iyona ndlela abathola khona motivation, which is mina motivation ngiyithola kumina ngaphakathi ngokuthi nginezinto ezithile engizenzayo ezenza ukuthi ngikwazi ukuxhumana nomdali wami noma ngixhumana noNkulunkulu noma ngenze lemicibilisho engiyenzayo mina ukuze ngikwazi ukuthi ngilapheke emphefumulweni ngiphinde futhi ngithole ithemba lokwazi ukuqhubeka nempilo. Kukhona abantu abathandazayo, umuntu mayithandaza avuke senamandla amasha ephinde futhi senamandla okuzama. Kukhona abantu abasebenzisa imithi, kukhona abantu abaqumayo, kukhona abantu abaphalazayo, kukhona abantu abashisa impepho. So inkolelo zonke lezi ezikhona and ezisebenzayo ungathola ukuthi ayisebenzi ngempela ngokweqiniso, but zisebenza emqondweni womuntu. So it's very important as umuntu lapha emhlabeni ukuthi ube nento okholelwa kuyona, noma ungakholelwa esihlahleni uthandaze etsheni, noma ungakholelwa esithuseni esithile usithandaze isithusi sakho, as long wazile ukuthi wena kunomuntu okwazile ukumbikela ngenkinga yakho, noma ingeke ishintshe ngaleso sikhathi inkinga yakho, noma ingeke ishintshe at all, but for the fact ukuthi wena sekukhona umbikelile ngenkinga yakho, lokho kuyakwazi ukuthi kuphe elinye iviki lokwazi ukubekezela uncenge nempilo, uyincenge impilo kancane kancane. So basically most yabantu they struggling
ekutheni bona basithole nokuthi bangobani ngenxa zokuthi balahlekile ekutheni kwabona bashoda ngezinto ezincanyana abangakwazi ukuthi bekholelwe kuzona. So mina ngesingami I'm not saying abantu abangakhonzi noma bangakholwa uJesu, abangakholwa uShembe, abangakholwa uHanyana, abakholwe as long ukubasebenzela, but abangaphoqi ukuthi ukukholwa kwabo nabo befuna ukuthi ukwazi akholelwe into nakakholelwa kuzona, because nokwazi akaphoqi umuntu ukuthi abantu abakholelwe into mina ngikholelwa kuyona. So mina ngiyakholelwa nje ekutheni mangilayithe nje amakhandlela ami lapha ngakhuluma, ngabiza ubaba wami, ngabiza uma, ngababuza ukuthi bayayibona inkinga ngibhekene nabo, ngabiza omkhulu, ngakhuluma la ngikhuluma khona, ngase ngiphoso kuyishumunyana. Ngiyakholelwa ekutheni ekugcineni into zami zizokhanya and nginokuzibona ayikhanya, hayi ukuthi ngoba ngampela asikhanyiswe lento engisuke ngiyenzile, ngenqaza ukuthi umqondo wami ukholelilwe ekutheni lento engiyenzile ngampela izoletha ushintsho empilweni. So sonke siyadinga ukuthi sibe na something esikholelwa kuyona ukuze so feel ekutheni kuleli viki le struggle since sengibikile khona umuntu ozwile into zami, khona umuntu osezwile sengimbikile lo mdala kunami. So abanye bathi mebe esontweni kunofata laphana ukuthi umuntu ahambe yokhuluma ewindini eyohlambuluka, abaneNazaretha ahlale lapha ngaphandle before ahlambuluka uze ngene enkonzweni. So uthi before ngene enkonzweni ubika inkinga yakho uthi mina ngenza into ethile uyicebe kahle ugeza nembeza wakho. So sinendlela ezithile zokugeza nembeza bethu. Mina mangizogeza nembeza wami ngiyazixolela mina ngaphakathi, ngixoxe ngiziduduze mina ngingedwa okanye ngixoxe into eseduzane. Wase ngaxoxa into eseduzane isiphumile into makuthiwa ngeke ngenze isibonelo, makuthiwa khona into engimbulalile izolo, uyadinga ukuthi ube khona into ozomxoxela leyo nto leyo. So ingakho ufica umbulali mayibulalile ehlezi eneqhunga lokuqhubeka abulale ngoncaza ukuthi ufile ngathi already useyisoni. So amasonto adalela ukuthini labantu asebeyizoni noma bafila ngathi bayizoni bengaqhubeki nokona khona thola umuntu ozokwazi ukumxoxela udaba lakho, uze udaba lakho luzokwazi ukuthi lusuke kuwena luphele ekutheni ukudle njengonembeza noma likhiphe lobulwane obukwena. So umuntu ke ngaphakathi nangikholelwa ekutheni uNkulunkulu wakhe unoSathane. So kukuwena ukuthi ubani ofuna ukumkhulisa ngaphakathi, umuphela amandla lawa ekutheni abuse umzimba wakho kuyithempeli lakho kumhlaba wakho. So umzimba wami mina ngikuthatha njengathi umhlaba wami, yonke into enzakalayo mina empilweni yami ngithatha ngazi ukuthi whatever ifikile imenu yimini emhlabeni wami izithi inhle noma yimbi, ngikholelwa ekutheni umuntu wabhala iBhayibheli, umuntu oyisonkondlo, oyimbhali, oyinswimpu ngokwazi ukuthi abone iperspective yomhlaba, abone ukuthi indlela ihamba la umuntu kahle ngaphakathi kuyena unesihogo sakho okusathane, kuphinde futhi kube nezulu lakho uNkulunkulu ukuthi mawuthi uzwa ngathi ujabule, uzwa ngathi usezulwini elincane, ubone monemali mhlawumbe ungena lo 10,000 ubona nje izinto zakho ekhanya, kudepend ukuthi ujatshuliswa yini, mhlawumbe usothandweni ubona kunezulu elincane. Ake kuthiwa ufunwa amaphoyisa noma ake kuthiwa ulahlekelwe u50,000, ake kuthiwa nje ubhekele nenkinga ufelwe kini noma wonile noma ngabulela umuntu, hey uyasizwa isihogo uphila kusona. So lo muntu oyibhala iBhayibheli wayizama ngayo yonke indlela ukuthi singaphili nezihogo empilweni zethu, asikhethe le ndlela eright ukuthi iBhayibheli liyakwazi ukuthi isiteke liphenduke lisupporte yonke into, lisupporte wonke umuntu owonile wenza kahle, isigebengu, abakhwabanisi, liyakwazi ukusupporta yonke into ngenxa zokuthi alibhala umuntu oyihlakaniphile. So ngikholelwa entweni enjalo nje ekutheni zonke lezi zinto ezikhola lapha emhlabeni zazenzela ukuthi sikwazi ukuphila, siqhubeke nempilo, singaphili nobubi bethu, singaphili nokona kwethu, singaphili nezinto ezingaphakathi kuthina ngoba zikhulisa uSathane. So siyasidinga into ezibulala uSathane. So that's why mhlawumbe abanye abantu umfica umuntu agroove iviki lonke, agroove futhi na Saturday, but Sunday angakhohlwa esontweni ngoba ufika lapha esontweni ahlambuluka ukuthi maqala iviki aliqale kahle nenhliziyo enhle, zonke izinto ekhanya. So mina that's how I believe, and ngiyakholelwa ekutheni wena njengobaba womuzi, wena njengomama womuzi, na uNkulunkulu ukudalile ngamandla akho, namandla akho noma engalingani nakaJesu noma engalingani nakaShembe, but lawo mandla lawo ayinto ethile einganeni zakho, izingane zakho ziyakholela kuwena futhi wena influence ethile einganeni zakho. Nawe lapho uyiboss khona noma ngabe uyimanager, uNkulunkulu ukudalile ukuthi wena vele uzoba umholi kulelo qeqebana, nongabe uyiqeqebana elincanyana but umholi lapho, and kumele ukholelwe emandleni akho. Nami ngiyakholelwa emandleni nami, and angikholele ekutheni mina ngimele manje ngize ngibize igama lenye inceke eyathunywa na uNkulunkulu lapha emhlabeni efana nami. Mina nje nginesiqiniseko ukuthi ukhona uNkulunkulu wangidala ngesikhathi engidala, wayeyazi indlela engizoyihamba lapha emhlabeni futhi uyangazi ukuthi ngiyophelela kuphi, noma ngingathandaza ngize ngikhilhiza amagwebo but uyazi uNkulunkulu ukwenzakalani. So mina ngingathandazele ngithi uNkulunkulu ngiyacela njengamanje ngicela ungiphe imali, uNkulunkulu nakho ngihlupheka ngikhala, uNkulunkulu nakho kunzima, mina ngithandaze ngithi uNkulunkulu kunzima, and njengoba kunzima ngiyazi ukuthi wena uyazi ukuthi waye kunzima, ngisacela nje ungiphe isibindi sokwazi ukuthi ngibekezele, ngikwazi ukuthi ngiqhubeke impilo, ngiyazi ukuthi into zami izohlangana kusasa ziyeza. Nongabe mina ngibhekene naziphi inkinga nje ngivele ngikhulumela umagama ngithi inkosi, ngiyazi ukuthi ngijena nje kungenxa zakho, and uyazi wena ukuthi ngizonqoba, and angidingi ukuthi ngize ngitatazele, ngenze nje ngirelax ngihlale, ngiyazi ukuthi usuku namhlanje kuphele ngibhekene nenkinga, mina kusasa into zami zobe right, and ngampela kube njalo because ngiyakholelwa ekutheni uNkulunkulu ngesikhathi engidala wayenza nje indlela yami, wase nje ekutheni
konke kubeke khona lapha endleleni imina nje ngiyokhetha ukuthi ngenxa zokuhlupheka ngibona sengiphuma endleleni sengiphazamiseka kodwa uNkulunkulu ufuna nje ngihlale endleleni ngihambe and uyazi ukuthi ngo2022 mhlambe ngo2025 mhlambe mina ngizobe ngine double story nginomuzi mhlambe ngizobe ngupresident but today because ngikhuluma nani kule podcast aniboni ukuthi ngikhuluma nopresident aniboni ukuthi ngikhuluma nomuntu omkhulu but uNkulunkulu uyazi ukuthi yena ngisadala mina wayedala umuntu omkhulu so angidingi ukuphazamiseka ngendaba zoJesu angidingi ukuphazamiseka ngoShemba angidingi ukuphazamiseka ngolokhanyana angidingi ukuphazamiseka ngezinceke kaNkulunkulu angidingi ukuphazamiseka ngopresident oRamaphosa ngenxa zokuthi nabo baranizwe influencer abayiphethe laba angidingi ukuphazamiseka ngabanye abaholi baningi abaholi abalethe uNkulunkulu nami ngomunye abaholi nawo ngabanye babaholi and bakhona abantu abaholayo ezweni sakho nongabe sincane kanjani isizwe so basically that's my belief ngiyabonga kakhulu I'm not trying ukuthi ngidisi inkolo nani I was just saying mina angikholelwa kuzona zonke lezi inkolo ekhona mina ngikholelwa uNkulunkulu wami and uNkulunkulu wami uyaphila uphila kumina ngaphakathi enwangidala so ngiyabonga kakhulu you can always subscribe and don't forget to press that notification button ngiyabonga kakhulu siphinde futhi sihlangane ngolwesini oluzayo ukwazi insele enkandla amahlathi amnyama sharp